Incwadi Genesis 28 from verse 20 to 22. Verse 20. Yes. uJakobe wenza isithembiso wathi. Wayenza isithembiso kuNkulunkulu uJakobe wathini? Uma uNkulunkulu eyakuba nami, Nkosi. angilondoloze kule ndlela engihamba ngayo, angiphi isinkwa sokudliwa nezingubo zokwembatha, ukuze ngibiyele endlini kaBaba ngokuthula. Khona uJehova uyakuba uNkulunkulu wami. Yes, verse 22. Yes. Naleli litshe engilimise libe yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu. Nakukho konke oyangipha kona ngiyakukunika okweshumi. Uthi uJakobe ngomfundisi bala ngiyayazi lento abazalwane bebengakabusiseki basho njengoJakobe. uNkulunkulu angangibusisa ngomsebenzi ngiyakuletha kweshumi. Yabo nje uNkulunkulu mangangipha umntwana ngizokumkhonza. Mangavuka nesibhedeni ngizomkhonza uThixo. Bese iyafika itest. Njengoba wenza isivumelano noNkulunkulu wena wathi uNkulunkulu mayekubusisa ngakubusisa ngawo khona uyokuletha endlini kaNkulunkulu wakwenza yini. Masitandela le ndoda ke engoJakobe lithi kaNkulunkulu wayibusisa yaba inkulu ezweni nasesikhathini sayo kuba awukwazi ukuletha ishumi impilo yakhe ifana. Sizothandaza abazalwane, angifuni ukukhohlisa, amnankinga mina ngisho ngathi John cela ungithandazisa ifasting ka 2 days ka 3 days. Ngizokwenza njengokwezwi kaNkulunkulu kodwa ngeke ngirobhe. Asithandaze my girl or my boy or my son. Kodwa mangabe ukhona okutholayo, ake sisidonse lesibusiso sikaNkulunkulu. Sifake indlebo. Yabo nje mawuthola imali, ukuthatha encane uyolinikela esontweni, ukubona ukuthi uThixo ngeke yena kubusisi. Ama-fasting sawangena abazalwane siyakhuleka nasentabeni siyayi. Nemali futhi siyayishumayela. Ngoba ngabe siyandroba abazalwane mase nitshela ngokuthandaza kodwa inkonzo yokunikela ningayazi. Ngathi uNkulunkulu bazalwane angandisa lesi sifundise enhlizweni yakho uqonda ukuthi uNkulunkulu ngolungelo uNkulunkulu ingcebe yakhe ayi-activate kuye kodwa ivuliwe indi lokuthi wena ubusiseke. Imali asilethi kuThixo ngoba sifuna uNkulunkulu acebe uvele ucebile kodwa ngenkathi siyiletha imvulela ithuba lokuthi avule amawindi bese yasibusisa. Bithi zaNkulunkulu baba basokune owesifazane owayesenokudla okuncane okwakusela maybe usuku olulodwa akudle nendodana yakhe bese yafa. Uthi uNkulunkulu ngeke akwazi umuntu afe ngenxa yendala ngikhona. Ngizothumela umprofeti ayothatha leyo ngululuka ayibusise kuze kwandisele lo wesifazane. uNkulunkulu bazalane ukuzakwazi ukusibusisa uthatha khona lokho ngekho ngenhloso yokusandisela. Kodwa mayikhipha kanjani ishumi mina ngoba ngibokhola nje indleko zami zibe ngaphezulu komholo wami. Awu Nkosi yami ngathi ungaqonda njengoAbraham uthi Nkosi ngiyokwenza njengokwezwi lakho. Angazi ukuthi mina Nkosi uthi ngizogibela kanjani nale ndengo ikhokha kanjani kodwa wena uNkulunkulu ngithembise wathi mangilethi ishumi endlini yakho angikulinge ngazo wena uyongivulela amafastela ezulu. Umuntu ozoma kanjalo ngisho ngathi ukunikela kumnandi bazalwane kodwa sikwenza ngoba izwi kaNkulunkulu lithi asikwenze. Uyalalela noma isimo singavumi. Sizonikela ke bazalwane Ngolongole isihlalo sinikele endlini kaNkulunkulu. Lokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yakho kuba uzonikela ngakho sizothatha khona ke bazalwane. Ukuthabisa bazalwane ayibese sizakele. Keyboard player engiqala ukumbona enkonzweni othi makunikelwa anikele. Keyboard player abanikeli. Sizolunga ngala. Uthabiso yosho ukuthi emabandleni ayinikeli kodwa ngithi mayibuka kuwena izobona nako ukuthi fanele inikele. Haleluya.
Sizonikela-ke bazalwane, lokunikelwa-ke bazalwane ngisho angizothandwa ngendlela esekumuncu ngayo, kodwa ngizokwenza okushiwo uThixo bese ngiyasuka la. Haleluya. Asinikele-ke bazalwane ngoba sekukuningi, naloko okuncane siyanikela ngakho.